yazi bethu lo mngani wakho lo ufake into egreen ngiyamthanda. Into green. Yeah. Uzomxelela njani? Angizenzisi mfethu yazi ukuthi ngingangambona ngihamba ngale nithi. Bengazi ukuthi ngizobuye ngimbone kodwa mase ngibuya la benivela ngale. Ngiyamthanda mfethu. Awuzomlinda phuma. Uyalazi uthando, understand uthando. Understand. Baba sothandeni. Ngikula ngoba. Angithi yabona so uyas-understand isimo engikuso mfethu. Anginamuntu mfethu ngidinga umuntu ozongithanda. Ngihlukumezeke kakhulu empilweni. Ya mfethu yabo anginawo ngisho ne-energy mfethu. Ngiyakubona ngithanda amehla akhe mfethu. Ya manje inkinga yami yazi yodwa ngumuntu onovalo. Ngiyesaba mfethu. Angani uma bikhona indlela ukuthi ungishelele yena. Ngikhulumele naye. Ngiyacela mhlawumbe ube nikhona indlela ngempela. Pho manje uzoza nini la? Angiwazi nje. Uthanda abantu abanjani? Uthanda abantu abanjani? Yena? Yena. Uhlala kephi? Uhlala e-reserve yayiyo. Oh, angihlala khona eThekwini. Uhlala khona eThekwini ani? Ya, eish, mfethu ngumezeke kakhulu. Hayi So, ungiphoxa wakhe angazi ongiqedela. Hayi ungavumi, uzovumela ntoni wena? Cela uvele ngicela umbizela yena ke mbizula because angiboni nje. Mayijika ngiyacela ngicela umbize. Ngizele beyiqala ejika. Yeah. Awuthi ngilungise nefoni yami. Just in case nje maye nginike inamba yakhe yazi bese. Yeah. Ngibize. Yabona ngiyambiza kakhulu. Uthi nje asambeni, futhi uyakubona. Ukuthi uyambiza. Imfethu yazi. Hayi, vele ngisaba yo. Vele ngisaba. Thixo ngathi ngaba nami Nkosi yamakhosi. Nami ngiyakuthandazisa yazi. Yebo, sawubona sisi wami. Njani? Ngiyaphila mfethu. Ya, ucela ungitshelele. Hayi, hayi bana. Angani uma mhlawumbe ungibonile ngathi sisehla lapha. Ubone ba? Mina. Wena umbonile? Akaze nginothise. Ngicela uqhubeke mfethu. Oh mfana, ngiyazi ngizoqhubeka. Yazi mfethu ngisaba, ngicela uqhubeke. Uthi yakoyika mfana. Uyikani? Ngiyakusaba nje mfethu umuhle mfethu vele ngathuka. Ubuke wethu haza ngikwazi ngisho nokunga kahle. Mana mfethu eish. Ngiyacela ungamphoqi sisi wami ubani igama lakho? Ngiyaphoqa ngani? Ubani igama lakho? Amahle. Amahle. Mina ngumaganda. Usiginci. Wakabani Amahle? Wadlamini. Wangiqhawula mnandi Madlamini siba likhulu. Ngicela uqhubeke mfethu umtshele. Hayi ngeke ndoda ngixelele wena kaloko. Yini kanti le akazophoxa sendimxelele. Ngiyazi ukuthi mfethu mhlawumbe ngiyaqala ukubona. Ngeke akazophoxa. Ngiyakuthanda. Ngiyangithanda. Ya. Ungamphoxa mfethu. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe impendulo engeke ube nayo manje kodwa because now understand ukuthi umuntu uyakuthanda kanjani eqala ukubona. Kodwa kuyenzeka kwabanye abantu. Nakimi kwenzekile-ke namuhla. Oh. Ya. Hayi ngiyakuzwa. Ngiserious amandla. Amahle. Ngiserious mfethu. Hayi ngiyakuva khongxama ungithanda phela khongxama. Ya. Angiboni icala. Uyathandeka nje Vele ngiyazazi nabanye. umuhle vele. Uyashisa uyababa. Ngiyabonga. Ngiphi inamba yakho? Namba yami? Ya. Ampe mphinana. Ngiyacela mfethu. Ngeke ngikuhluphe mfethu. Ngeke akuhluphe mpe mnike. Ngizokukhulumisa once a week. Yabo ngeke ngibe sicefe. Ngiyathembisa. Njani isicefe bethu amzwani nesicefe. Ngeke ngibe sicefe Ngike WhatsApp. Oh, okay. WhatsApp ubusunginikeza ama-calls. Yeah? Okay, ubusunginika ama-calls ku-WhatsApp. Mana mhlawumbe singakhuluma when Monday or Tuesday. Noma yini ngoba phela angifuni ukuba isicefe yazi. Ungabi isicefe nyana ngizwani isicefe. Yebo Amahle Dlamini. Nawo lo mntana wangazi bonnet ngo.
Ngiyabonga Nkosazana yezo. Alright. uNkulunkulu ngathi ngakubusisa. Ngiyabonga. Sengathi ungayibona lento engiyizwayo nangelilanga. Ubone ukuthi ngiyinsizwa enganginika lolu uthando oludeservayo. Yeah, mfethu ngihlungade ngumtshela ngahlukumezeka. Okay. So yabona nathi ngathi masingangena kulento mhlawumbe masodisadile singangena ngokweqiniso. Yayibona lonto le ke kujahe you will take your time. Yeah. Hayi ngiyakuva. Ngiyakuthanda bye bye. Alright. Ngiyabonga uthi ngiyisave inamba yakho. So njani? Ngiyafika kancane phela mama. Yes. Mana kancane. Ngizokusheshe kudedela. Right? Sawona mngani wakho. Mngani wakho. Azwa muhle. Ngiyabonga. Vele wangithatha nje usasuka lapha nathi awu intokazi. Ngicela ungakubambezeli ubani igama? Aphiwe. Ah uvela ngale kusakithi ngwangale mina empangeni. Ngake khona. Ebhulwa. Aze naye ebhulu. Aphiwe kwabani? Yindaba aphiwe ubuya kwi-date yini? Wamuhla njena mfethu. Oh. Awukwazi phela ukuthi ube muhla nje olwandle. Ayivumelekile yonto. Uyenzelani into njena? Ya, kuhle azikwazi. Aphiwe uhlala khona la eThekwini? Kube ndawo. Edrobheni. eClermont. Oh, hayi mina ngihlala khona la. Ya, shuthi nje eClermont, hey ubashaya amakhani. Ukhona umuhle njengawe. Oh, sase nginishoti. Ngizoyithola inamba yakho kodwa ngihola inamba yakho kulo msebenzi onginika wona. Oh, hayi ngizonishutha ayikho inkinga. Ngizothola nje inamba. Hayi la iPhone nje. How? Oh, iPhone. Abafethu ngicela ukungitshengisa something. Ifoni yami yazishutha kahle kunale. Ngizoshutha ngawo mabili. Lethe ngifuna ungitshengise ngoba ngiyabuka ukuthi lonke sengicathi iPhone lethe. Yami ngifuna ukunifundisa nje nginitshengise isampuli. Le igama Chinese phone le ama China. Thiwa iKung Fu igama la. iPhone. Okay, ngizoshutha ngawo mabili. Kube ngathi uyambuka. Kube ngathi uyamhlebela. Kube ngathi uyamthinta. Athi awuthi yazame le yami. Ngiyutshayisa le yami ukuthi kuze nizoyikhethela. Awu Max, sorry konke. Awu ngizonishutha manje. Kodwa i-iPhone ngathi ishuthe kahle nje la. Ngicela uhalf ya. Hey, hayi bafethu yini abahlana kanje nobabili nje. Nomngane wakhe itakhe lihlala njena. Hayi nina. Yabo. Yabo. Hayi kodwa ayishayili iPhone, ishayili. Iphi yakhe iphone? Oh, oyepha inamba yakho. Manje mocanga sowazi ukubonana nini futhi? Angazi. Umuntu omatasa. Konje the igama. Anzo WhatsApp ne? Ngiyabonga abafethu ibe right. So. Ninjani? Ngiyaphinda ukukhuluma nalona manje. Ngiyacela sisami njani? 1 minute kanje. 1 minute. Ha umngane wakho uvumile nje ukucele kahle. Okay, yasibesa bro. Ngicela singahamba ngoba ngiyale 1 minute mase uyahamba. Futhi ngishila ifoni yami ngale. Oh, okay, sizosheshe kudedela ubani igama lakho? Andiso. Andile wakabani? Ncumala, wazwa muhle Andile. Ngibahle nobabili umngane wakho yazi. Kahle kahle sisi ngibe kube difficult ukukhetha yabo. Nibahle kokufana. Oh, she's your sister? Yes. Wow, niyafana yazi. Yeah, look alike. Mana lo inamba yakho phezulu so kwesikhulume yabo. Awuyazi ekhanda? Mfethu sisi wakhe uthi ayazi inamba yakhe ekhanda ayazi? Ithini? 068 457. Yep. Ya ngizobe nginibona ihlala khona la? Yeah. Hayi kuhle ngiyabonga mngani wakho. Ubani igama lakho? Umngane umngane usisi.
Usisi wakhe wena ubani igama lakho? Uyabona Kimberly singafayelana naye? Uyabona izinto nje ezifanayo. Ya umtshele mfethu ungishelela yena yazi. Sure. Ujani kancane. Kancane ngicela. Ukhuluma la. Alright. Ngiyaphila bethe yikho ukukhathala yazi. Ngivuke manje athi angize la elwandle bese ngikhathele yo. Ya ubani igama lakho? Alwande. Nice to meet you Alwande. Igama lami uMaganda. Innocent. USginci Simon. Ngajabula ukuphinde ngibona. Wahamba sibonga. Nganxele. Cela inamba yakho. Wazi uhlala khona la? Ngiyabonga. Khathele futhi. Ngiyabona ngikhathele. Hey, ngale kusuke zolo. Ukwenza? Ngiphuza, uyaphuza? Awuphuza, ayizokufundisa ukuphuza yazo. Alright. Ngiyabonga. Bye hambe kahle. Alwande Nxele ithi number yakhe 072 718. Ngagcina nibona abantu agqoka kahle kanjena. Nivela aphi nogqoka kahle kanjena? Ngavele ngabe semathandweni. Kuthiwani? Kuthiwa love in first sight. Na indlela ohleka ngayo nje iyangichaza. Ya, unjani kodwa sisi wami? Ubani igama lakho? Manje ngicela ume kancane phela sikhulumeke mase ngiyakudedela uyahamba kancane nje 1 minute. Ubani igama lakho ngoba phela mina ngiyangapha. Nombulelo? Nombukelo wakabani? Nombukelo. Anifundise niphela nezinye ingane ukuqwa njengani. Kanjeni. Ya, njeka lo sisenihamba naye nje wasehluka ngabe ugqoke kahle njenga. Nombukelo ngicela iphi number yakho? Uhlala kephi? Ngihlala commercial. Oh, commercial athlaka la. Ngithi uhlala emakhaya ke mina. Wakabani sibonga? Akwadlula. Wakadlula. Awu, Nkosazana. Ngizokwazi ukubona nini? Hayibo. Baba usitholile ngokuningi nabu sifuna sibonane. Hawu, okay, aso ngizokufonela yezwa. Bye bye, ngiyakuthanda. Nombukelo 066 322 5. Sesa, usuzothatha isikhwama ngokusheshsha. Hayi amanga la, uzokushutha nawe phela Fethazi. Uzokushutha nawe ngiqamba amanga mfethu ngithi sekunentombi la eThekwini. Ngiyacela Fethazi ukuthi mfethu shaw mani akunayo intombi mina. Yezwa. Ngiyacela phela sisi wami, just one picture. Ubuke muhle kanjani Fethazi? Ngifuna ukuqamba amanga ngithi intombi yami. Yabo. Akunayo mina intombi. Ngiyacela mfethu. Yebo mfethu ngiyacela mfethu. Ngicela nishuthane bafethu yezwa. Ngicela ushutha mfethu. Ifuna yami ishutha kahle futhi. Oza ngala. Hey, hayi yabona ke mfowethu. Hayi bazogcwala ngabe emakhaya. Ishutha kahle ifoni yami. Bazogcwala ngabe abantu emakhaya. Emakhaya? Ya, basemakhaya. Kuthi ubazobe ubona phi? Oza sishuthe ngala. Oyibuke. Hawu phela mfethu nawe iba comfortable ukubonakala ukuthi ngathi mana mfethu. Yini waba nomona mfethu. Hawu the jealousy is not the good thing for your zinhle. Awuthi kiwo mfethu yazi ngathi akuthembi ke wena. Ngobani? Mfethu. Zimnyama. Hayi zimnyama. Zinhle niyabonakala. Kodwa sirayi. Ha. Hey, yazi ukuthi umuhle ngicela ukuthi ube intombi yami phela ngempela. Ngobani Mhlasimbe? Ngobani mfethu? Unomuntu. Umuntu amese ngibona sekile. Usukuphi? Sekile emakhaya mhlawumbe nabantu awona. Mfethu akuthini akunendaba umuntu nomuntu ngoba iring onayo uyabona lento leyo. Akuyona mhlawumbe intombi ninganginika inkinga leyo uthi nomuntu uyabona lento leyo. Ya, so nje. Nginika ke inamba yakho ke. Ukuze mhlawumbe soyikhuluma indaba ethu awubuke nje mfethu sifanele kanjani mfethu. Yabo manje ngicela uqamba amanga mfethu ngicela ushaya ivideo uqamba amanga. Ngithi intombi yami mfethu yazi. Iphi phone? Uyithathini? Mana phela mfethu oza nje. Lisinga lapho lo lwandle yabagcina.
Hola, Sandile. Kunjani bafo? Ah, ngivukile mfethu. Akutshela ngentombi yami dog. Sando sami. Babe, obabingelele. Hayibo. Hawu, ngoba manje. Hawu yini manje babe? Hayi, unamahloni hayi namba yakho. Yindawo nahamba kaye nami. Cha, uthi senginake ngithengithi yashesha nani yashesha. Ngihamba kancane hamba kancane. Ngiyadlala njalo, wazwa muhle. Right. Kahle kahle yimi ufuna ukuhamba nalo wena ukukhuluma nawe. Kodwa manje ngumuntu onamahloni ngiyesaba. Yho. Nginovalo etanyeni. Kodwa ke nje ubani igama lakho? Anele, wamhlongo. Wamhlongo. Wabani? Wawuthi ngamhlongo. Khona umuntu ongifaya naye wamhlongo. So ngiyaxolisa. Naye muhle ufana nawe. Ubani igama lakho? Sisi mngani wakho ubani igama lakho? Uslo. Yini Slo ngibona nje yena mfethu? Ngiyaphi wakho? Hawu ngithena mfethu. Angikwazi ukukhomba yabona thina abantu sibakhomba kanje. Wena kukhomba njengenkosi. Yabo inkosi ayikhombi kanje mfethu. Yabona ane ngicela inamba yakho vele. Ngiyacela sisi wami. Ngoba Ngifuna nje ukubuye ngikhulume nawe ngelila. Akahle mfethu lo nto angikhulumanga na. akafuni. Cha wayi umkhulumela mfethu. Ngiyamkhulumela afuni. Indaba mfethu ngoba mhlawumbe engashelanga wena shazi. Hawu. Hayi khuleka kayona type Nawe uyona type yakhe wena uyona khuleka ke. uyona type yami wena. Khuleka Hayi vele bengeke angikufuni nje. Angikufuni. Ngali mana ngalena nje ukuthi mina naye sesilungu nje mase sibuya silozethi ngesilungu mina manje loqala le. awu uyithengele indoda mina ngiyasebenza sisi ngiyithengele yazi ila costa lento nginayo le iningazi futhi ebiza kakhulu nalento le yebo lento le cha buthi sisami sorry yazi unomona uthi akushelanga yena yebo lento le akunendaba lendoda yakho mfethu yes akunendaba wena ungachoma lendoda yakho mfethu awube independent yabo into ochoma mina ngichoma eyami imali nginemali yami wena uchoma imali yendoda Usachome ngayo. ngithi mina ngcono mina ngichoma ngeyami imali hawu wazi wangiphoxa sisi wazi wangiphoxa sisi wami ngiyaxolisa mfethu umngane wakho akakufuneli into ezinhle yes akakufiseli into enhle emhlabeni yebo lento leyo mana sisi ngicela inamba yakho mfethu Ngiyangikwazi. umngane wakho Angiphisani ngenamba zami. indaba yabantu abanomoya ngiyaqala ukubona ihoko sentombazane inomona nje ayila cost ebiza u800 asiboni ifoni yakho sitshayise yakho Okay back. Akudada. ngifuna ukutshengisa ukuthekela indoda Akudada. ngiyithekele mina le phone Akudada. 32,000 sisi yakhe ibiza mali mani ibiza malini 32,000 ngiyithekele mina le hamba uyisheka hayi angiphathi mina inakho ngi-iPhone phatha amafoni aphezulu ayikho ungayazi le sisi yabo mana mana ngikubuza le uyithekele indoda imalini awuyazi ukuthi imalini uthele indoda lo mama. yini mana mfethu mana mfethu konke engishilo ungayithandanga Ngiyadlala sesi. pho manje wayo mfethu wenza nje nomngane wakho ngumthanda mfethu indaba mfethu ngiyamthanda mfethu umngane wakho mfethu yazi Engaqondi. ngicela ke sibe ngabangani ke mfethu Abanga ngithule mina ngiyamazi futhi. ayikho inkinga ngiyambona ukuthi yadlala kodwa ayona ke type yami I really mean that nawe vele nawe angiyona type yakho ya sisi wami ngiyacela soba abangani phela just friends angihluphe lokho ekubhalela ngizokubhalela once a week ngithi njani phela yayibona phela ngiyabonga hayi sisi wami ngiyabongeza mhlawumbe kodwa mina bengadlala wena type yakho ngiyadlala kodwa muhle yazo ngiyadlala kodwa yona type yakho so ngiyabonga mfethu ithi nawe le ngane 076679